njengoba sizobhala kuyo nenyanga ezivivinyo zokuphela konyaka. Ukubhala kube impumelelo. Siyafisa bonke abatshileyo bahlangane basilekelele ngoJesu Kristu iNkosi yethu. Sicela ukuphepha singabantu abasha ezifundweni sicela usigcine uphinde usiseke bonke abasebenzi usizo injabulo balindile othisha bethu indeni yethu kanye nalabo abalelele basikade nje singasahlali nabo. Taught us our faith, shed your blood committed